Siyabonga emanazaretheni kobaba bethu abefundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli ibandla lonke lamaNazaretha namabandla onke asinqongile namhlanje siumndeni wakwaNtuli omphembo godide osompisi sumndeni wakwaZungu onyamakayishi sumndeni wakaXaba ononkosi sumndeni wakaZondi omancinza nabo bonke abathe badele izindlela zabo ngalomzuzu onzima kangaka ngiubaba kaMdeva webhubesi KaBonginkosi njengoba ngimlapha kumi loBonginkosi odlalela amaZulu FC mina noBonginkosi besinyamanye namanje futhi sisenyamanye angaze ngibone mina ingane enesiphiwo incane ingakaveli ukuthi izoba nesiphiwo ngomunye unyaka ino 9 years mangaphosisi ngoba ke lapha ekhaya mphathohlelo ngangimthengela ibhola ngoba uthando kade ngaba nalo nezingane zami ngimthengela iplastic ball sidlala sobabili ekhaya sidlala iplastic ball alikhabe ngilikhaba liphushe ngiliphusha ngimjika ngijike uthi ke ngenye imini khuluma noma wakhe bafana bamaZulu bafana beyokana ehlazani mabona bulala uthi wema sasibuka iPirates neChiefs ngaleyo mina uthi ngenye imini mama mina ngizovela la ku TV kusho lo Mdeva lo kanti umfana usekhuluma njengomuntu ongathi umprof uyaprofeta iphupho lakhe lafezeka njengoba ayekhulume no9 years kwagcina kwenzekile ngempela namhlanje uhambele kuyona uTV mayeseshaya igoli manzini ekhaya khona into ezezisho izingane zami lezi zikhona lapha manje zithi uyibhubesi wena bongi uyibhubesi kuchaza umuzi kaBaba uyibhubesi wena bongi uyibhubesi uyibhubesi wena bongi uyibhubesi uyibhubesi wena Mdeva uyibhubesi uyibhubesi wena Mdeva uyibhubesi amanga bafana bosuthu asilahlekelwe sodwa ngilibonile nifike ekhaya njengoba ninje nihola ushemeni wenu nihola ucoach wenu niholwa imanagement yenu ngithi kunina ke bafana ningafi olwembiza ngokuhamba kaBongi uBongi usayosebenzela amaZulu usayosebenzela ikhaya lakwabo ngizothi mntanami mazungu omuhle isithandwa sikaBongi bebethi mabengena ekhaya baba uGwabeni ingenisisha kancane insizwa yami ngoba umuntu ongakwazi ukukhuluma kanti angibuzanga mangithi ngiyaqalaza ngena uhamba noMazungu uhamba nesithandwa sakhe madoda ukufa kuyisono ukufa ngoba kuthatha umuntu ongenacala uBongi ke maNazaretha ilokho akhula akakwazi ukuthi inxeke omunye umuntu
akafananga nawe akafananga nami ekukhuleni kwakhe nje waba ingane ezithobile until kuze kwaphela impilo yakhe yonke njengoba enjalo uba ngube umngane nezingane ezincane. Ngizothi ke namhlanje kubalandeli bosuthu babumdluli lapho phezulu ningafi olwembiza kodwa asithi qina qina mlandeli qina qina mlandeli qina aluthi maningena usuthu egroundini uzethembe ngingasho lo mfowethu uzethembe maningena nje usuthu egroundini uzethembe ngoba wakwenza isimangaliso kumlando ongeke siwukhohle bedlala neGolden Arrows team yakhe yokuqala PSL wabamba ibhola ngesandla walishweba ngesandla ureferee wangasho lutho walibeka enethini ubonga ibhola ngesekuyi kathi naye imhlola nangibuke shaya penalty ngesandla yakenze kaphi lento yini nje ikhono awuthi akakushayela ipenalty mfana uzobona into ongazange uyibone uyathanda uthandi uzoyibeka phakathi leyo penalty. Ngithi ke kuyena ongitshele umfana wami unenhlanhla nobaba wakho owadlala ibhola uzobenze njani osangweni kwakuyi Pirate ne Chiefs no kwakuyi Pirate ne Golden Arrows igame yakhe yokuqala uthi umfana hayi mina baba make ngalithola nje ithuba ngizomginqa siyabonga sangweni akamginganga wadlula kuyena walibeke nethini hayi ibhube singampela leli lihambile bafana. Ngizothi ke mfana wami Bonginkosi usebenzile mfana ekhaya kwenu ekhaya usebenzile ekhaya konyokolume kaZondi usebenzile. Ngizothi kuwena ngicelela uhambo oluhle unyazi lwezulu lukubusisile usagula unyazi lwezulu lakubusisa usuhambile ngafonela ebuhleni safika isibusiso ngakho kuhambo lakho mfana wami akekho ozokuvimba no akekho ohlakanipha ohlula unyazi ebuhleni ungahlakanipha uqede uzenze zonke izinto zakho kodwa mase lithe izwi inkosi imbusise sekuphelele. Ngizothi ke ngiyabonga mfana wami mntana Mazungu sisenawe mntanami angeke sikulahle mndeni wakaZungu ngeke sinilahle mndeni wakaXaba ngeke sinilahle ngicela sihlale sindawonye ngazo zonke izikhathi nemzuzu. Ithi enye ingoma ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela. Ngicela bonke labo bathandaza njengezingane imthandazo yethu uNkulunkulu bese ilalela bese iphendula. Ngalawo mazwi ngibonga abafowethu ayakekho ngimzalayo la abafowethu bonke lawo kodwa sekuyimina ungathi mdala angazi noma ngihlonipha nibona kodwa enhlizweni zabo mhlambe bangasho bathi bangihlonipha kodwa mangihlonipha umngami uMazondi ngahlonishwa izingane zami ngahlonishwa abazukulu osanda nosisanda hayi kumina kusuke kuphelele. Bantu bami ningaphatheki kabi uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathe okwakhe. Ngibonge kobaba abafundisi baba umdluli ngiyabonga nonke mfana wami lapho ngemuva mbangela uNdlovu mbangela uDlamini mbangela uNgqabi uBlanket mfundisi umdluli nonke bafowethu ngiyabonga ukuba nibe khona niholwa ingqweleke niholwa ingqwele baba umhlongo nihola umfundisi ingqwele yakithi ebuhleni umfundisi uMbeje. Ngalawo mazwi ngithi lothi nonke nihambe kahle. Hebe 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 amandla amandla awosuthu amandla amandla ingwenya ke le ucijimbi bese kuba khona ingwenya ingwenya leya ohambisana nocijimbi ngiyamnikeza ukuthi hayi ngiyametha
Ngiyabonga mphathi wohlelo. Sungasondela uthatha izinto zakho. Siyabonga sakhulu samabhele. Amen.